Sanibonani. Ngiye ngizwe kuthiwa the truth shall set you free. Lalela mntomnyama. Abelungu namabhunu had a problem. And uScott wehluleka yena ukubekezela. Ukubekezelela umntomnyama. Abengenasikhathi nje sokubekezelela umntomnyama uScott. Hayi, abafuna abantu abamnyama uScott ayingeke. Once upon a time there was a farm worker. Sizombiza ngoNelson. uNelson was a hard worker providing for umndeni wakhe. uNelson worked for uScott. uNelson worked very hard for uScott. He was a dedicated and hard worker. One day uScott decided ukuthi let me go ngiyolanda umholo wami. Let me go get wages since bese kuyi-month end. And so washiya umndeni wakhe wahamba with the promise ukuthi uzobuya nemali. Wahamba uNelson waze wafika emsebenzini, wafika eplazini likaScott. Ufika nje eplazini likaScott uyocollecta wages akhe, khona zohamba yothenga into ezimnandi for ingane, khona zohamba yothenga ukudla, ukwazi ukuthi kukhishwe ikati eziko. Isimo saqala sabathense kakhulu after uNelson esecela imali yakhe kuScott. Sabathense ngalendlela yokuthi uScott wadecide ukuthatha uNelson ayombopha esihlahleni aqinisa intambo. After that wadonsa induku eseduze wamshaya uNelson, wamshaya umzimba wonke up until wazakhathala uScott. Wakhathala wabonza ngeke yathathela lento. Wayendlini wayodonsa induku yakhe yokukhweba. Wathatha induku yakhe yokukhweba waqhweba uNelson unyawo laka left, waqhweba uNelson kunyawo laka right, waqedwa umqhweba eswini. Still kodwa manje uNelson akapheli moya, uyi-strong black person. And so uScott wathatha isinqumo sokuthi uzoya endlini aye ekitchen ayothatha lento esiyisebenzisayo ukuthi sizosika inyama. Khona lento esiyisebenzisa uma sifuna ukusika, ngeke ngikwazi ukuyisho la kuTikTok. Wathatha yona and then wasika uNelson ekhanda. Wamsika nje wahlukanisa umzimba nekhanda. After that bese sekushowcase ukuthi hayi manje uNelson is unalived. So asekho isidingo sokumkhokhela. Waba nenkinga kuScott ngoba phela manje sekumele athi get rid of lo mzimba lona, asuse nje indaba yaNelson eduze kwakhe. And so waba neadvantage ukuthi iplazi lakhe linama-lion, i-lion enclosure. Wavele wathatha umzimba kaScott wahamba uyojijela lapha kumalayoni. Amalayoni ayibonile inyama ayidlela kwakuyidiki kwamnandi kwanjalo iboco yabo yonke into imino imbambu nje. Waphela kanjalo